Hawu. Ngiwenza kusho ngishayisa. Yobe mfowethu kube yiphutha. Nishayela kanjani ngempela yini? Kube yiphutha mfethu ngiyaxolisa mfethu kube Ushayela kanjani? Kube yiphutha ngane ukuthi kube yiphutha. Inkinga besuke sakhuluma ngaqalazi intathi showsi. Manje uma ukhuluma nosisi wakho ufuna ushayise mina. Mama ukhuluma nosisi wakho ufuna ushayise mina la? Bengaqolile. Siyaxolisa mfethu vela kusenzekana. Cha bo. Ekabani le moto yakini noma yakho? Yami. Into eniyenzayo nje ngimonela usuku lami ngijabule kanje. Ngiyamxolisela mfethu. Mina ngafika ukuqhumisa ngempama manje mina. Shaya ngempama manje uhambisa imoto kumnikazi ngoba le moto akuyona yakho uwenza nje kumuntu kweyakho. Awu. Selo yana. Faka impama manje mina wehle le moto ehle ubona. Ehle ubona. Njoba ngisho nje. Siyaxolisa mfethu ungakusamela. Wena thula ke wena. Thula ke wena. Ehla le moto engiqhumisa ngempama manje. Ngicathi ngadlala. Ehla le moto engiqhumisa ngempama manje. Ucishe ngishayisa ngezimoto zabantu. Uyabani le moto apha ngayo la? Yami imoto phela. Hey. Ngithola abantu kabi. Ngiboloka imoto bese nami ngikhukhumala. Cishe uyangilimaza uthi uyaxolisa uthi uyacishe ngibulala. Yobe mfethu. Usekhamba lahambe la uyakhona. Uyangithuka lo muntu. Bafasambe. Kodwa sizibona ibhadi ngakho. Abantu baneyinkinga zabo la emhlabeni webafisa ungavela ufele nento engekho. Sekuxolisa kangaka kodwa. Ngoba ushaya ngathi awuyibonile le. Uzokhiphela istress sakhe lithi nje. Asamba ngane ukuthi awuqala kusebenza usubuza indaba yemali Nobhilita lapha isiqumama lesiyana imali zobika ngamahalafu lalela uzohola wena ngisho neja yakho uBhobhi phela khuleka uthi sibe simfonela futhi Ngcono njalo kwethu senze yafuneka. Ya madlokoza nkabi. Hayi sengifikile nje ngiyafika nje kahle. Seningeza. Imaki lo mtita mfethu umtholile kumele ezoqala la. Ngiza nawo le ndoda le. Ngiza nayo impela. Okay. Ngifuna uqale nje mfethu kusasa kuyaphuthuma ngoba lo mtita omunye uresignile. So uyamthemba lo mtita uyashaya ispan vele. Hayi. Kungcono uma kunjalo ngizongificala ngilindela ngaphandle mfethu kulungile. Shosho. Asanga. Ndoda. Uyakhumbula ukuthi ungishayisa ngemoto la. Hayibo. Usenjani manje? Uyakhumbula ukuthi ungishayisa ngemoto? Ngixolisile nje kuwena mfethu. Lo muntu cishe ngishayisa ngemoto lo muntu lana mfethu. Ngixolisile nje. Uyakhumbula ukuthi ungishayisa ngemoto? Nobhilita. Ngixolisile. Wenzani manje? Lo muntu uyayisa lo muntu abafo lo muntu. Nobhilita. Uyayisa lo muntu. Uyazi wenza kodwa ngempela. Ngani mfethu? Uthi ngishaya lento. Nobhilita. Mfethu uthi Awukazi ngishaya. uyamazi bani lo? Ubani nginendaba lento mina ngifuna ukishaya lento. Hayibo. Ubalo. Nobhilita uyilo muntu esofuna umsebenzi. Lo obuzo. Jesu! Mfethu. Umsomlo. Ke madlokoza. Ubhuti mina ngiyayidlalela. Uyena lo muntu lo. Ma. Uyena lo muntu ongilethela into ezoqala kusasa. Hawu. Angifana nokukhuluma kakhulu nje. Angisebenzi ngeqhwanqhwanga. Lo ufuna ukungishaya. Okwesibili ufuna ungishaya nje bombona manje. Bafu. Yini into ezosebenza neqhwanqhwanga? Mfethu ngiyaxolisa mfethu. Uzongigolozela nje emsebenzini ufuna ungishaya. Hayi. Hawu. Futhi ngiyaxolisa. Hawu futhi bafu kanti wena mfethu lo? Angisebenzi neqhwanqhwanga. Wena okwesibili ufuna ukungishaya. Okwesibili ufuna ukungishaya. Hawu mfethu ngiyaxolisa bafu. Mina ngiyaxolisa. Hawu. Cela kahle ukuthi ungitholele umuntu oright. Futhi ngiright mina. Hayi lo muntu lo. Ngicela ungisize ungitholele omunye umuntu. Ozofika kusasa ngidinga umuntu ozongisebenzela kusasa la. Uyaphuthuma. Hayi indaba lo muntu lo. Bafu ngicela ukukhuluma naye mfethu ngiyaxolisa. Hawu. Nobhilita. Ngiyaxolisa mfethu. Wazwa lona kusuku usuku lolo waqeda. Umuntu uyena Nobhilita obokumele eyokufaka emsebenzini ngomsombuluko uqala ukusebenza.
njengoba usumbeka isandla manje ushaya inkosana Shanga nje mfowethu. ushaya ithunga lakho Mfowethu ngiyaxolisa mfowethu umsebenzi ngiyawudinga mfowethu. Madloza ngikubuze kahle ukuthi unjani umuntu ongilethela yena. Ungilethela isixhwanguxhwangu lesi ngizongishaya. Uzongishaya phela uzofuna imali ngenkani naye. masekhabazo mhlawumbe ungaxazululeka le nkinga Kanjani? ngoba phela Angisebenzi mfowethu. Ngiyacela mfowethu. Nginaso isitifiketi sokushisela mfowethu. Hayi ngiyabonga nezitifiketi zakho. Ngicela nje ungitholele omunye umuntu nje. Ngeke ngisebenze ngesixhwanguxhwangu. We ma. Ngeke ngisebenze ngesixhwanguxhwangu. Bhuti Ngizohlezi ngivuka induku. Bhuti ngiyaxolisa. Lo muntu kade ngehlisa emotweni efuna ukungishaya. Phambi kwakho ke manje uzongishaya. Mfowethu mina bengisabusela mfowethu ngiyaxolisa kuwe. kodwa bakithi siyalungiseka lento Bhuti mina ngaze ngishaya umuntu. Asebenzi Ngoba ngimshayanga mfowethu. Ngimshayanga mfowethu. Ngoba ngimshayanga. kodwa cishe wambeka isandla lo Bhilita wezinto ezinkulu Bhuti Mkhesi mina ngaze ngishaya umuntu. Angisebenzi nexhwanguxhwangu. Uzongishaya lo muntu. Uzongishaya lo muntu. Ngizosebenza nje nexhwanguxhwangu mina. Bafu kwenzeka iphutha mfowethu uchaza mfowethu. Cela uchaze la mfowethu. Ngihlangane nemoto wacisha mfowethu wangishayisa bo. Sayikhuluma lo nto leyo yabo. nikhulume kahle Mkhesi Lo muntu ngithembisa induku ozothi angehle emotweni. Wangitshela ukuthi akuyona eyami imoto. ha lo Bhilita wrong yabo wrong yabo into Bhuti oyenzile mina bengidlalela nje. Mina ngiyakuthanda ukudlala. Ngiyaxolisa Hayi mfowethu. madlozi. Ngasikhulumeni. hayi ngivele ngathi imali Ningabe nisangena ngisho ungena nihambe kahle. awu Hayi. Angikhokha into zami nami ngihambele. Hayi. Ngeke phela. uyabona ke lo Bhilita lo lento oyenzile iyona kuzokuphakela esweni hamba odla ngoba uyashana uzodlala onaka iplate lelo inqindi uzosweka inqindi uzophuza inqindi phuza nakwa nami nafuseka Bafu ngicela ukukhuluma naye mfowethu. Nation cross on the yeah, you know it. Oh, yeah Hey wendoda. Uyakhumbula? Hayibo. Chabo. kusijani manje Wendoda. Uyakhumbula ukuthi ungishayisa ngemoto lapha? Kuba ngiqondile nje.